10 lapho kwenzala. Nivelile nje. Nivelile. Hayi ningazomqala kakhulu. Dlaleni njalo. Izovela lo naso. Uvelile nje. Sekenini wabo. Umjayizo uvela uzadlula ayibo. Yadlula. Ngiyafuna ukuthi ungisendele into zakho. Ibuyile usi. Igcwele. Line. Igcwele. Yanga bhuti andikuboni. Naku nje. Oh, ushaza segeshuri. Susa lo machete. Awususa machete manje. Hayi. Kanti ngikile nje ngifuna fonta nje pha. Ayo